Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima. Nyone ndize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlonjo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla. Ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamukele wesisiqophe esimnandi sokhozi FM TV igama lami nguNeliswa Ngwacele. Namhlanje sithi sihlengiwe pre-Easter Gospel Festival sihambisana nomsakazo Ukhozi FM. Kumnandi kakhulu la eMhlathuze Sports Complex. Sizobona abaculi abahlukahlukene abakhona la namhlanje bezodumisa. Sibheke ephasikeni sisho oPindy P okhona manje stage, sisho uDumi Mkokstad nabanye abaningi angeke ngibaqede. Wena hlala nasi sothatha sikubeke. Sivala yonke imilomo yeyibhamu. Sivala zonke indlela zokuthakathi. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray and we give you the glory in Jesus' name. Amen.
There are songs that lay the foundation for our salvation. Yebo siyakhalela lezamhlanje. Kodwa lay the foundation for our salvation. Glory to the Son of God.
umfundisi Mabuyakhulu webandla impumelelo labangcwele baphuma stage basukumisa abantu lokuhlala phansi ngoba nabaye bafuna ukubona mfundisi njani. Siyaphila mama unjani wena? Siyaphila kwaze kwayintokozo kunibona ni perform stage nizizwa ninjani? Sizizwa sijabule kakhulu siyibandla lempumelelo yabangcwele isibusiso branch endaweni yaseMpangeni endaweni yaseNgwelezane. Sibheke ephasikeni uyabona abantu bathokozelile kakhulu ukunibona ni perform njengoba sibheke ephasikeni zithini inhlelo ngoba akujwayelekile ukuthi nebandla ikhwaya khona ihamba iperforma kwezinye indawo. Esikuthokozela kakhulu ukudumisa uNkulunkulu ukuthi lapho kuhlangene khona amabandla nathi sifike sibe khona njengebandla elimthanda kakhulu uNkulunkulu. Mayelana sinokweinhlelo zephasika lethu sesihlele konke siqedile sesilinde nje usuku ukuthi siye khona siyodumisa ubaba uNkulunkulu. Injalo nje ofisa ukunivakashela ngephasika enze kanjani aye kuphi? Ofisa ukuzivakashela ngephasika siyobe silibambele endaweni yaseMpangeni esigodini saseniwe la sobe silibambele khona esigodlweni sethu esanda ubaba uBishop uDludla. Siyabonga kakhulu baba sinifisela inhlanhla sibonge nanomculo siphe wona namhlanje siyabonga. Siyabonga nathi kakhulu siyabonga nje siyibandla lempumelelo yabangcwele kwangathi ningalokhu nje nathi nisithinda nathi sifike sizodumisa inibosisa inkosi amen. Ngithe laba abantu abameduze kwami abangihlephulele ngapha iphimbo nomunye ahlephule ngapha ngoba hayi le duyo yena hayi inkosi yami isukumisa abantu and kumnandi ukuthi sinibone akujwayelekile ukuthi ingane ibe nethalent elikababa uthola ubaba ohlakaniphile ingane vele iphumele eceleni so intokozo enkulu ukuthi ngibe nani namhlanje nisizwa ninjani ngizoqala ngapha ngize ngapha uperforma ubona abantu besukuma bekuthokozela ukucula kwakho bethokozela ientertainment yakho. Kulethe injabulo kakhulu kumina ngabona ukuthi luningi kakhulu uthande sithole ebantwini and futhi ke kuthina abantu esisebenza ngaba abantu kuyintokozo kakhulu ukubona abantu besalangazelela ukulalela ucula so kuyinto ejabulisa kakhulu. Hayi mzali Labor Relations Act ayivumi le u-underage lo muntu omsebenzisayo but ngifuna ukuzumuzwa wakho njena sibheke ephasikeni I'm sure inhlelo ziningi uhamba ucula endaweni ezahlukahlukene abantu baphathelene esikhathini sephasika. Ake ngithi nje asibonga kakhulu ithuba esilitholayo mina ke ngakhula kuthiwa umfundisi akamzali umfundisi manje I'm here as a proof ukuthi yini le so we are here to teach abantwana bethu ukuthi mangabe bekhula balandele inyathelweni zethu mekwazi ukuthi udokotela azaludokotela why not us mengabe silibona italent elisekhaya bese ngibuyela kubazalwane ngibatshele sekuyahanjwa kiwe ephasikeni namhlanje sizokhulekela lokho njengoba sihlanganele lokho ukuthi mangabe kiwe ephasikeni njengoba kuyisihlengiwe sizobuya futhi after iphasika bekha bazofela engozini zeimoto bekha bazophelela emgaqweni so we are here sizokhulekela lokho ukuthi bonke abantu abafike bephephile emaphasikeni. Buzo wamogcina nobabili iphi ingoma enithanda kunazo zonke eniziculayo ukuyiperforma ndawonye angiqale ngapha. I think zonke ingoma we don't have a specific song ngoba sisebenzisana sobabili so i-performance kahle kahle enjoyeka uma ngikwazi ukuthi uma sakwazi ukuthi siperforma sobabili so kumina zonke ingoma ziba mnandi masiperforma together. Ngikuzwa kancane ne kuzwa kancane khona lo ithandayo mhlamba akayithandi iphe yakho. Yazi ukuthini sengiye ngibona mangabe kwenzekile mhlawumbe usesikoleni ngahamba ngedwa mekufanele ngicula uJesu ufike ekseni nginenkinga ngoba sengiyazi ukuthi nginezwe lokhu liqhamuka eduze kwami ekufuze ngabe seliyangena ngize ngilifake ngengqondo so sekuba nzima ngabe ngingedwa specific for uJesu ufike ekseni nezinye ke eziningi njengoba dubonile we are making a good duo siyakwazi ukublenda everywhere so uqinisile mangabe ethi akakhona ukukuthuza kwamanje kodwa mina ngiya ngisibona isikhala engomeni eziningi ngoba ngithi ngiqale ngayicula ngedwa sengiyicula naye manje so sengijwayelekile ukuba naye. Ngiyabonga kakhulu ngiyanibongela umsebenzi wenu omuhle nginifisela inhlanhla esikhathini sephasika niphephe niperforme kamnandi njengoba nihlezi nenza siyabonga. Siyabonga kakhulu siswami. Thank you siyabonga.
Ayike lana angazi noma ngithi ngishaya ngamatshe amabili ngesikhathi sisodwa siya MCya siyacula siyasakaza sikwenza konke phindi phi umuntu onamatalente amaningi kakhulu kuyintokozo ukuthi ngime nawe namhlanje ngixoxele umuzwa ngaphakathi unjani ngiyabona kugcwele abantu bakuthokozela ukubalana kugcwele kakhulu kumnandi ukubalana hey sase sajabula umhlathuze baziba nenhlanhla abantu basemhlathuze kakhulukazi nje ukuthi kubanjiswa nomsakazo ukhozi ngoba iwona jikelelo okwazi ukuthi uphule izinto ezifana nalezi ukuthi abantu bafike ngalendlela and kuyajabulisa kakhulu neliswa ukuthi abantu beze kanje entweni kaNkulunkulu especially ukuthi kulesi sikhathi kiwa ePhasikeni so wonke abantu abanye khona abasethi nje hayi iyona nkonzo yami ke lese ngiyitholile so siyabonga amathuba afana nalawo ukuthi abantu bakwazi ukuza emkhulekweni nalabo abangakholwa kodwa bayithola ithuba lokuthi abathanda umculo bakwazi ukudumisa uNkulunkulu kuyintokozo enkulu sibheke ePhasikeni abalandeli bakho hayi nje emsakazweni nakezomculo bengalindelani ePhasikeni ngigcwele zonke indawo yonke njoba nje sila siyathutha ngesonto elizayo uhlelo ebukhoneni sizobe si broadcast live khona ngapha konseleni ebandleni Mathunzi the word of God sizobe silapho ngizobe ngicula indaweni eziningi ekhona ngala eRichards Bay nase Shepstone kovukile kuningi nje sobe sikwenza kodwa ke nje abalandeli bomculo wami bayazi ukuthi ngine album entsha ephumile ethi The Grace Note Part 1 nama music videos akhona ku YouTube cela abantu bambo subscribe kungenjalo abasilandele kwinkundla zonke zomsakazo Ukhozi FM bathola okuningi siyabonga kakhulu sifisela inhlanhla nephaseli kuphathe kahle ngiyabonga iphasike elihle kumlalelo Ukhozi nakuwe nakubona bonke abantu bakaNkulunkulu ngime naye umnumzana uKhaya Mthethwa okuwomunye wabaculi abathakaselwe kakhulu emcimbini wanamhlanje but wami uyintokozo ukuthi sikubone mhlawumbe ungangeni nje stage ucabanga ukuthi abantu bazonyakaza kanjani mabekubona Macala ngiyabonga kakhulu ngibingelele bonke abalaleli bakho and of course njengoba sila kwipriester umsebenzi wami nophamisa udumo kuNkulunkulu sibavuselela abantu bayilungiselele for iphasika elizayo ukhiye wokuthi uqale years back abantu belokho bekulandela kodwa namanje usakhona namanje usasinika umculo esiwuthokozelayo I think balekile ukuzazi to ubani to have a plan to build a great team around you because awenzi wedwa umsebenzi nanokubeka ithemba lakho kuNkulunkulu because uyena wazi icebo analo for impilo yakho beautiful amazwi akho nje sibheke kuyi-Easter kubo bonke abalandeli bomculo wakho I think isikhathi lesi sokureflecta isikhathi sokwenza sure ukuthi inhliziyo zethu zi right noNkulunkulu isikhathi sokuyibuza ukuthi ukufuna ukuvuka kaNkulunkulu kusho ukuthini kuwena empilweni yakho and bese uthatha isinqumo sokulandela uJesu kuphela siyabonga kakhulu sasilindele iperformance Thank you so much thank you Usini Ntombela uqeda ukusuka estage ungabona abantu kade bemi ngeenyawo omunye asihlala phansi wena uyangisiza ngoba bethakasela bethokozela umculo wakho bethakazela noma bethakasela indlela operforma ngayo uzizwa unjani ubona abantu bebhake ePhasikeni bekuthokozela kangaka ukuze usinde Ntombela bazani ngiyanibingelela ngiyabonga ithuba ngijabule kakhulu into engijabulisa ukuthi abantu bazile baphumela uNkulunkulu isikhathi esiningi siyababona abantu mhlambe ke kwama events noma indaweni zokuhlangana bebaningi kodwa sikujabulela ukuthi ngalesikhathi sonyaka abantu babuthene ngobuningi and kugcwele abantu bazokhonza uNkulunkulu ngiyathemba ngiyafisa futhi ukubancenxa ukuthi lokho esikubona la nasemabandleni kube kanjalo nangephasika kunjalo nje njengoba sibheke ePhasikeni imessage yakho nje to abalandeli bakho makwazi kwakuningi enhlizweni yami okugcwele but into egcwele enhlizweni yami is repentance ukubuyela noma ukuphenduka ubuyele uNkulunkulu and iBhayibheli alichazanga mhlawumbe into eziningi kumina kodwa lichaze ngokuphendula kokuguqula kwesimo sengqondo yomuntu ngoba noma ngithanda kangakanani ukwenza into right kodwa ingqondo yami ingaphendukile kunzima because yonke into ila engqondweni so ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu asisize indlela esicabanga ngayo ishintshe ukuze simkhonze kahle nengqondo entsha Siswami siyabonga kakhulu thank you for the beautiful performance bekumnandi kakhulu ngifisela inhlanhla ube nephasika elimnandi amen umbona nje umuntu Nkosi yami uManzite uphuma stage uqeda ukusiculisa sidumise kamnandi kakhulu Dube Mkhok Study unjani umuzwa mawungena endaweni ubona abantu bewuthakasela kanje umculo wakho ngibingelele sesami ngibingelele abasibukele emakhaya ngegama lika Jesu angazi bese ngingayichaza kanjani lento esiyenzelwa abantu nabahleli balomcimbi kade ke mina ngagcina ukuza ngala
so bengifisa kakhulu ukuthi ngibone abantu ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda kakhulu umculo wami ngiyathembisa futhi ukuthi kuningi okuzayo kulonyaka so I think let me just say ngiyajabula kakhulu for people to receive me ngendlela abangreceive ngayo but more than anything ngifisa ba receive uJesu kangcono kunalokho yes. Isikhathi sephasika manje I'm sure isikhathi la usukubhizi kakhulu ucula endaweni ezahlukahlukene ngesikhathi sephasika uyufise ukushiya abalandeli bomculo bakho la uyakhona ufisa ubashiya nani? I think njengoba namhlanje kade senza namhlanje kakhulukazi uNkulunkulu kulezi insuku has given me a message yaMoya Ongcwele bakhona abafowethu osindi bacula ngoJesu nami ngiyacula ngoJesu nabo bayacula ngoMoya Ongcwele but mina uNkulunkulu these days has given me the mandate of telling people about umsizi womuntu uMoya Ongcwele uthi uDr Miles Monroe mayikhuluma athi the most important person emhlabeni njengamanje uMoya Ongcwele ngoba uJesu wahamba wathi I will bring another uMoya Ongcwele uyakwazi ukuthi abe sendaweni eziningi ngesikhathi esisodwa but also lithi iBhayibheli uyena umsizi wethu bese lithi ke uyosifundisa konke futhi kuzo zonke izinto esizenzayo nami semsebenzini noma esekhaya uMoya Ongcwele umsizi wethu. Siyabonga kakhulu ukufisela inhlanhla nephasika elimnandi siyabonga. Ngiyabonga siswami nani bafethu nginifisela iphasika elihle nihambe kahle nidrive kahle nongakaze nokade agcina ukuyokhonza siyacela nihambe nje uyi-hour nje ngephasika uyobonga uNkulunkulu ukuthi ukugcinile siyabonga. Thank you so much ne. Ngimelana ne-legend emculweni we-gospel ubaba so the big fish Sipho Makhabane kodwa phuma stage and kuyamangaza ukubona eminyakeni emingaka esidlulile usabona abantu basawucula umculo wakho one and uculayo wonke ama generations hayi nje laba abadala nalabo abamanje uthini umuzwa wakho? Umbusa kaNkulunkulu nabantu basemzansi abangithwala all these years from 1988 up until today I'm still standing lonyaka lonke no 60 years ngenza album ka 40 I'm celebrating 60-40 this year it's 100 multi 60 plus 40 it's 100 so I'm celebrating lokho nemsebenzi emihle ngiyenzile kwi-industry abacule ngibadiscoverile ngizobe ngicelebrate bona lonyaka uma ungabala oshongweni khuphuka oncandweni ohlengiwe othobekile opastor Nqanda omalibongo igcwabo Israel Mosehlo oSephiso Mutawu oMpumalanga Praise ubala kuzokuphela izandla uyayibona le but nje ngibonga abantu basemzansi abangithwele ngeqoma bangangilahli bahamba nami kuze benamhlanje kule minyaka e60 enginayo and bakuthole because bayawubona umsebenzi owenzayo mawona ama-artist owadiscovile ecula estage abantu bewathokozela I'm sure uzizwa ubaba proud ngabo sebenza imisebenzi emihle. Ngiyabonga kakhulu ukubona and ngiyajabula kakhulu mengibebona base stage behlabelela ngibonga uNkulunkulu inkosi ngiyabonga ukuthi awenzanga iphutha ngokubeka italente kimi nabantu abangisupporta omama obaba omkhulu ogogo basupporta mina ukuze mina ngikwazi ukusiza abanye bangasemuva so ngiyajabula kakhulu mengibona base stage yiko sebangibiza mkhulu but nje ngiyajabula kakhulu. Kuyiphasika nje imessage yakho kubalandeli bakho abathandi bomculo kaSipho Makhabane? Engakusho kubalandeli bami nabantu basemzansi ngicela babekezelane endleleni esikhathini esiningi kuba nama accident amaningi sibala idumbu esikhuleni sokuthi sibonga uNkulunkulu sijabule sibala idumbu siyacela ukuthi babekezelelane abantu endleleni uma ukhathele thola igarage uphume uhlala urefresh ushaya umoya ukuze kwinciphe ingozi Nkosi yami abasemakhaya please hlalani ngokuthula abaye enkozweni bayokhonza ambani yokhonza bathandekayo nithandaze kuphela bo gender based violence nithandaze kuphela icompetition eAfrica kuphele umone eAfrica nithandaze bazalwane nithandazele ama leaders wethu ukuthi abaphe ukuhlakanipha uNkulunkulu ngiyabonga mina bonga thina thank you so much khulumile khehla ngiyabonga.
kwaze kwa ithuba nesikhathi esimnandi lana sisihlengiwe sisemhlathuze Sports Complex. Siyaqhubeka siyadumisa abaculi baqhubeka bayangena e-stage. Ngiyathemba ukuthi uhlelo la namhlanje ulithokozelile, sakuthatha sakubeka sahamba nawe. Na kanjani asiphinde sihlangane kwesinye isiqephu Sokhoze FM TV.